Ngibonga lo ndodana abafowethu asokusincome nje. Asokusincome ngenza kwethu sincome nje. Ngaphandle kungabaza, uyabona. Ngaphandle ukuthi sileshiyele ke sincome undodana ngibonile ukhuluma izingisi TV thi uyahamba yaphesha. Kanti umsehambile noma usekhona kuthi wakhona isonto thizeni isonto la ngapha eClermont abahlangene nalo akuthiwa isonto laseClermont zos Clermont Choir. Abantu abasonto eClermont kuthiwa bawuhlangene nendodana bawumele eSouth Africa bawugela u30 years le phesha kwilwana ngishaye ihlombe kanti akwethu babona kwabhutsha ngisho udwendwe lukaThibela yabona nje kuzobe kuqala ukuthi kube mnandi kangaka enkandla kushaya umoya umuntu ibilo phethe abantu ododana lukaThibela akekho futhi ozonguza ngiphethe ngiqoqobela izintambo ngiphethe ngiqoqobela izintambo ngithanda indlela ngithanda indlela ngafuna ukusho nje advance sobe siphethe ngiqala lapho kuwemgube ngendiza njengokujwayelekile ngicela ke ulungisa amakhungela lapho ngaqala nje kakhulu amefa lapho kuwemgube ngizofika ngendiza enophephela emhlane ngithi caba ba lapho kwaMgube nginifice nisavunulwa lapha ngifike nginkonkozela ngina bese ngisuka lapha bese ngiyekona kithi ngiyivala kola kithi enkandla lapho ngizobe ngikhona ke impela kuThibela amambuka ke umntwana wenkosi yakwaMpongose egidelwa kuyobe kukuhle kakhulu kudelile sobe sikhona sithi ke ndodana khuzani hamba kahle uye phesha kwelwandle ufike ube usimele ngeqiniso lapha waqamba manga ndodana ngiyacela waqamba manga waqajwa bangapheshe yacela lo mfana lo ongangale phone uba please naye ngizokuthiwa uArchivile washevile lapha bafike bamenzela idinner special yale yanto leyana ayibiza ngayi please kuhle ke lokho futhi ke nombuso wamaciko lapha nosaliwe abazokhipha idumbe leli la kithi senkezweni